yini eyenzakalayo kahle kahle? Igama lami mina ngo-Ali, umfana waseMalawi. Bafo ngize nenkinga. Ya, inkinga enkulu kakhulu. Futhi yangihlukumeza kakhulu emoyeni. Ngathola intokazi. Ngayithanda ngenhliziyo yami yonke. Sengithi ngiqhubeka naye ngokuthandana naye. Kwaze kwafika uthi ngicela ngimlobole. Semanje kusemzansi sekuhlubile kakhulu. Siyaxoshwa thina abantu bokufika ukuthi siphindele makithi. Manje ke ngathi ngazama mina ukuhlala nomuntu wami. Siyaxoxisana ngiyamcela ukuthi hawu baby ngicela siphindile kithi. Siphindele emazweni akithi ngoba siyaxoshwa la ke. Manje inkinga yami ilapho ke yena akafuni ukuhamba. Umuntu wakho lothandana naye wala eSouth Africa? Wala eSouth Africa. Ya. Ninesikhathi singakanani nithandana naye? Hayi u7 years sisahleli naye la. Oh. Ufuna imtshela ukuthi mina ngicela ukuthini? Kahle into engiyifunayo ngicela ukuguduka nawe ngiye nayo ekhaya. Kuphi ekhaya? eMalawi ngicela sisuke la eSouth Africa. Siguduke siye eMalawi mina nawe siyohlala impilo yethu siqhubekele khona. Ali ngiyakuzwa ukuthi ufuna ukuhamba nami eMalawi vete. Mina ngeke ngiye nawe alawo eMalawi. Abo le Malawi yakukhuluma ngayo oqala ninamali ninankece angazi zonke njalo. And futhi okunye bafuna ngidlelele ipapalaba ngazini isuwi noma yini kodwa yona leyo nto eyibhuti. Yini isuwi noma cha ipapa lelo liyafana isima thina sibiza ngesima ipapa liyafana. Izwa nje isima suwi kodwa konke kuyafana ngoba ngithandela lokho nje ukuthi ungiqhaphaze nje kuphela into obeyidinga yona nje. Ngicela imali yami nje kuphela ungiqhaphazela ngokuthi umuntu okufika. Cha ungiqhaphazela ngalokho. Cha ungiqhaphazela ngalokho ke ngithi idla imali yami. Futhi nalapho ke ngishayisa phansi. Ngeke ngiye enkantolo khuleka ngiyikwelekwere mina. Uzongilandela wena uzongilandela ngitshele nje. Uzongilandela wena imali yami ngitshele. Imali yami le ngayijulukela la. Yes. Ngitshela. Ngiyakutshela uzongilandela wena. Ima bafo muthi ngitshele uzongilandela. Ima bafo muthi uzokulandela uqonda ukuthini? Ngibingelele mbukelo weVumani Film lokhuluma uVumani walile kwamhlabela ingane awusifuna madoda lephansi emanguzi kuthiwa yakhubala umbuye egcini kodwa ke sikho lapho silala sikhona senithanda kakhulu la nikhona niphephe bafu uyaphila mfowethu uyaphila kanjani bafu siyaphila mfowethu igama lami ngoVumani from iVumani Film kade usibhalele mfowethu uthi khona intokazi mfethu egilayo ungakutshela umbukeli ukuthi igila ngani ikwenzani le ntokazi yini eyenzakalayo kahle kahle? Igama lami mina ngo-Ali, umfana waseMalawi. Bafo ngize nenkinga. Ya, inkinga enkulu kakhulu. Futhi yangihlukumeza kakhulu emoyeni. Ngathola intokazi. Ngayithanda ngenhliziyo yami yonke. Sengithi ngiqhubeka naye ngokuthandana naye. Kwaze kwafika uthi ngicela ngimlobole. Sithi siqhubeka ngakwenza konke amalungiselelo ngamlobola. Kuhamba kwesikhathi. Semanje kusemzansi sekuhlubile kakhulu. Siyaxoshwa thina abantu bokufika ukuthi siphindele makithi. Manje ke ngathi ngazama mina ukuhlala nomuntu wami. Siyaxoxisana ngiyamcela ukuthi hawu baby ngicela siphindile kithi. Siphindele emazweni akithi ngoba siyaxoshwa la ke. Manje inkinga yami ilapho ke yena akafuni ukuhamba. Umuntu wakho lothandana naye wala eSouth Africa? Wala eSouth Africa. Ya. Ninesikhathi singakanani nithandana naye? Hayi u7 years sisahleli naye la. Oh. Indaba yonke lento miyenzeka mfethu uthandane naye esengakana mhlawumbe bese vele efunda isikole noma bese besebenza bekuliphi izinga isigaba? Cha ngaleso sikhathi besebenza seqedile isikole. Ya. Ngahlangana naye ngaleso sikhathi. Ngoba ngaqala kumbuza ihistory yakhe ukuthi ume kanjani. Wangichazela yonke into. Kuze sifike la kuze nami kwazi ngikhiphe. Manje uthi yini sizathu afuna ukuthi nini engaye yokotiza le Malawi? Cha angazi kuyena mase echaza athi nje hayi yini ayikho imali niyahlupheka ngoba ke nizalana kuyosebenza kwasha wacima nifuna imali kanti ayikho yonke into le.
saza la ngoba veli kwabafowethu kwabantu bamnyama size kuyoyiphandela manje na ke angazi ke manje ngokucabanga kwakhe ngoba kithi akaze afike manje sewuyangijaja hayi kuyabheda kwasho wacima kahle kahle akangifuni ukuthi ngikuduke naye into engiyibonayo wena ufuna ukuthi uhamba ngoba kuthiwa ngihambe nento yami ngoba le nto yami ngayishada ngamlobola South Africa izwe liyaphenduka niyabona sikunjani bengisacela my team ningisondezele yena usisi my brother manje awusho mfethu umthola niqala ukuhlangana umthole kuphi mhlane sahlangana la eThekwini eworkshop ngiyephe workshop ngathi ngiyabona ukuthi kuphi workshop ya uyabona kodwa igama nje liyangidida nje kuphela ya uyabona lapho ya ipaki yaseThekwini workshop inezimanga yabona madoda asibizanga umuntu orong uyena uyena impela uyena uyaphila my sister Ngiyaphila njani futhi? Siyaphila uyamazi futhi Yebo ngiyamazi uAli. uAli wakho Yebo uAli wami asemalawi. Uyamthanda? Yebo ngiyamthanda. Uyakunakekela? Yebo uyanginakekela kakhulu futhi nokuthi nami ngiyasebenza futhi ngiyamondla futhi at the same time. Yebo. Imaseni nesikhathi esingakanani nithandana noAli? Asineminyaka o7 sithandana. Uyamthanda ngempela? Yebo ngiyamthanda. Madoda. Yo manje sisi mina into engifakayo la uAli ucabanga ukuletheleni la? Ngikazi ngixakekile ngiyaxolisa ngiyabizwa sengizwe into engayazi. Ngibona ukuthi ngibizwa ukuthi kuthiwa kumele ngize la angazi interview okwenzani. Angazi kwenzakalani. Ali mfowethu ungakumtshele my sister ukuthi yini ombizele yona ninazi ingane qala? Cha sinazi ingane. Mangathiwa uma wakho ngala noma abazali bakho ngala noAli ngala eceleni basewenu bano ngamtetela? Ngingatetela uAli. South Africa. Bafo uyayizwa lento ayishoyo kodwa? Ngiyayizwa ngempela. Ngiyayizwa impela. Uphatheka kanjani mfethu uma ekhuluma nje? Kunzima kumina. Kunzima kakhulu. Ngoba ngimthandile. Nokuthi akulula ukuthi ngimdedele kanjalo. Akulula. Nokuthi okunye imali yami iyona ngikhalela kakhulu. Uke wamtshela mhlambe ungakumlandisa nawe ukuthi kahle kahle yini ombizele yona la ukhona uke wamhighlighta noma wazimhighlighta? Ngamtshela wangigolozela kodwa ngoba ke ngize kuyocela kunina ngicela usizo kunina. Umtshele manje ukuthi yini umtshele manje ukuthi yini omcelele. Baby right na. Into ngikulethele la ekhaya ngokuthi wena awufuni ukuthi uguduke nami kuya ekhaya. Into ngikulethele la ekhaya mtshele ukuthi yini oyifunayo mtshele ukuthi ngicela ukuthini kahle into ngiyifunayo ngicela ukuguduka nawe ngiye nayo ekhaya. Kuphi ekhaya eMalawi ngicela sisuke la eSouth Africa siguduke siye eMalawi mina nawe siyohlala impilo yethu siqhubekele khona ngokucela wena phela. Ali ngiyakuzwa ukuthi ufuna ukuhamba nami eMalawi vete mina ngeke ngiye nawe alawo eMalawi. Abo le Malawi yakho ukhuluma ngayo oqala ninamali ninankece angazi zonke njalo. And futhi okunye bafuna ngidlelele ipapa laba ngazini isuwi noma yini kodwa yona leyo nto eyibhuti. Yini isuwi noma cha ipapa lelo liyafana isima thina sibiza ngesima ipapa liyafana. Izwa nje isima suwi kodwa konke kuyafana ngoba vele izinto zabo ziyabheda. Cha ngoba mina bengi-challenge. Ungaboni ukuthi kuyabheda ukudla kwabo umqomo? No. Hayi ukuthi bengabona ukuthi kuyabheda ngikona ukuthi bengihlala ukuthi uyangondla. Kahle hle nangimthanda. Cha uthandisa imali yakhe bewuthanda imali yami vele. Kahle kahle ukuthi nje vele thina abantu bokufika siyadiza kakhulu angithi. Kahle kahle into beyithandela yona. Niduphunga nikhiphe ekhukhwini kodwa nje la niyalusa nasembhedeni nje ngikuzwa. Ngiyabona ke manje. Silandela imali yethu. Ngithandela lokho nje ukuthi ungiqhaphaze nje kuphela into bewuyidinga yona nje. Ngicela imali yami nje kuphela ungiqhaphazela ngokuthi umuntu okufika. Cha ungiqhaphazela ngalokho. Cha ungiqhaphazela ngalokho ke ngithi. Uyafana naye. Cha uyabona ke lento yenza. Uyabona lento yenza manje. Sewuyangicika ke manje. Uyangicika. Kahle kahle vele unomuntu vele wena. Unomuntu uphikelani pho ukuguduka? Uphikelani pho ukuguduka wena? Uphikelani? Bafo wena umlobole imali yami. Bafo umlobole ngoba wena uthi uzohamba nawe eMalawi. Vele
ye vele sayikhuluma lento Eh. ya umuntu umlobolile umfazi wakho into yakho le ungahamba nayo noma kuphi wavuma wavumiswa nje ukuthi imali yakho nangu nje siyatsho you spend your ndalama to ikwacha Oh, ngiyayidinga ikwacha. imali irandi iyafana ikwacha nemali iyafana ya So ngicela lokho nje kuphela you need a chikondi from yeah my love is my love ichikondi funa lokho kuphela uthi ufuna uthando lwakhe kuwena hle hle leyo into ofuna ayifunayo ufuna ukuhamba nawe yini uthando oqala yini leyo yini uthando futhi oqala ngikutshela abale mali angilobola ngayo ayizange ithi ngisho nasekhaya bazali bami abakwazi uyezwa walobolaphi kade hayi phela nginabafana engizwana nabo and futhi oyedwa uyezwa imali ungikhabaza yonke into lebengisho yona nje uyabona ke manje imabafo uyabona ke manje lento yenza kodwa buka nje ugqoke namabhulu kanjani uyabona ke manje ayireleli ungithuka yonke into ongiyenzayo ubungaboni nini sisters ukuthi kodwa uyikwerekwe cha bengikubona inkinga Kulungile. kade ngayiboni kahle lungile uyena ukuthi ngiyamthanda bengibona imali Kulungile. manje imake ngoba ethi ufuna ukuthi niye Malawi wena awukufuni lokho angiye malawi mina ufuna ngiyoba mnyama njengana nawe uyafana futhi naye Uthi ngingenaphi mina ngingena uyabona futhi ngathi Uyezwa amagama akhe? ngiyazwana nje futhi relax ngiyanisho ngathi niyazwana relax asibamnyama vele mfowethu yabo relax mfowethu you must be proud uyangithuka yonke into uyangihlambalaza uyayizwa lento ayenzayo endlini anixabana cha akaze yenzeke lento angazi mhlawumbe ufuna ukungibukisa ngabantu mhlawumbe lento ayenzayo cha wena futhi uzibukisa nabantu indaba sizela wena ufuna uzibukisa angithi ngiqale endlini ukucela wangigolozela ngenze njani bethi nendlini mase ngicela ukuthi siguduke ekhaya utheni wena kumina utheni angifuni uthe awufuni yakho sisi uthawulali naye yedwa yini uyenzelani leyo nto abona uzehlisa isonto no angizohlisa isithunzi ngalokho abo nje bangalali nje veli vele abantu besifazane nijwayele ukuyenza kanjalo uthi akakuzwa bafo yini lo ngayi unamanga iminyaka eyu7 le engihleli naye wayipho bewulindeleni begezelelani yena iminyaka eyu7 iminyaka eyu7 nomuntu uthi uyamuza kubeka akwazi ukuthi ngivukelwe mina akwazi ukuvukelwa unamanga lo anse ngisawuvukelwa Unamanga. phela kodwa nje into ovukela yona njawo umtadamu amanzi erice and futhi ukuthi udlala nomdumbulu nobhabhati ukuthi aziboost ukuthi nje mhlawumbe alale nami kodwa kusala angimuzwa ngisho noma ehefuzela ujula into engayizwa njengoba unamanga lo unamanga ayikho yonke into lento oyisho ayikho ukudla lokho okufanayo ubhatata umdumbulu fana nefruit ayikho lento oyisho wena uyayicabangela nje ukuthi ngiyaboosta kanti mina ngiyayiphilisa ngokudla ukuthi njobe thunamanga kanti uwena nosuku ukhwela noma imini hayi kulungile kuzwakale kuyena kodwa ngicela into yami nje. kazwakala ngoba phela ngithi wena ngilethela malini wakulobola ngayo malini wayikhipha kulabantu owayekhokha kubona 20,000 ngiyawucela ngiyawudinga and futhi nalowo abadudula ukuthi bahambe wenza kahle ngoba sikhathele omalawi uzoyitholaphi imali sisi uzoyizamela ngoba uyizamela angizozamela wahluleka nje kokuqaleni nje ukuthi athandane nje namaZulu nje waqoma igwelekwele ngoba vele beyidinga imali uzoyithathaphi ke ngoba siyaguduka ke siyahamba vele uzoyithathaphi kahle niyadiza nini cha sidize sinothando umuntu othanda ukhipha imali umnikela umuntu wakho uyamspoila umwenzele yonke into nangethi akakuzwa bafu ngathini ngalokho kulungile ke ngingakuvuma lokho kodwa kusalayo ngicela inyuka yami ngiguduke ke ngiyodla idombolo umdumbulu wami nobhatata kuphela ngicela khona nje kuphela ngicela imali yami nje kuphela nami ngabe uthi futhi ucela imali yakho and stuff anginankinga mina lapho lezi icuthi zami ukuthi uzidle ebusuku zona uzikhokhela ngani bengigeza ngithengela insipho ngithengela ukudla ngiyakungeza imali yokuluka imali yenzipho yonke into le bengikwenzela ngayo bekumele phela ukwenza lokho ngiyephi ufuna ngilala manje ke sekufuna ukungikhokhisa ke manje ke ufuna ukungikhokhisa inkonzo yasekamereni bengakhokhisi manje uzama ukwenzani ke bengakhokhisi bafona enye into evela uthi awulobolanga kubazali bakho ulobole kubangani bakho wayebacelile angithi ngishile nje ukuthi vele ngendlela yokungichaphaza yonke into le manje ngoba ke ngize kuwena bhuti ngicela isichazululo ukuthi nawe uzongisiza kanjani kule ndaba ngoba yonke into nawe uyizwile ngihlulekile endlini ukukhuluma naye akusi lutho angitholanga lusizo manje ngoba ke ngizile kuwena mhlambe ngizozwa isichazululo kuwena ukuthi kahle ngisozitsizakala kanjani ngoba ngifuna ukuguduka ngingakaze ngife la ngibulawe odudula noma ngahamba vele kumele dudulwe la wena kumele ngabula silima saseyomalawi silima wena isiphuphu yangicika nje awucabanga mhlambe uhlaza abantu base South Africa kuthiwa niqola abantu baseMalawi no asibahlazi baningi nje futhi abantu besifazana abalala nazo iphuphu lezi vele idize nje ngemali awucabanga ukuthi mhlambe ngakuthakatha awu noma ngithi uyangithakatha umuntu akeze usebenze ngoba vele isiphuphu bonke labantu bayiphuphu abantu bangali isiphuphu umbuka nje uthi unjani isiphuphu yamuzwa
uyangihlambalaza uyangithuka okay ke bewuxoliselani ke bewuthi bewuxoliselani wena hayi bo kanti ngisho phela bewuxoliselani hayi bo phela it is part of acting bewuxolisela ukuthi uqhubeke ungiqole ngemali le bengiqola ngayo Bexolisa kuphi mfethu? ekamerweni Bese uyaxolisa ekamereni. bethi ukuthi uyaxolisa ekamerweni bewuxoliselani ufika kuphambi kwabantu uyakuphika konke lokho Uthi kodwa akakuzwa yena. uthi awungizwe kodwa bewuxoliselani awusho Yini wena yenza ukuthi uzuheheke kule ntokazi. ayinhle intokazi kodwa angifuna ukuqhamba amanga inhle kumina hayi ngiyayibona impali enhle impali enhle ngoba ke ngiyayilwela imali kahle kahle angiyidingi ufuna umZulu ngiguduke naye nami abazali bami bangibona ukuthi ngithathe umZulu la eZansi Afrika into ngiyifuna iyona nje kuphela ufuna ngabe isigqila saseMalawi unondlisa ophopho ungilisa nalabo fish lapha ayikho lento isho ayikho yonke into le uyisho uyithatha jazi nina niyasichaphaza niyasho ukuthi thina abantu bokufika magwelegwele siyanquma abantu veli ngiyakwenza ngiyakusho jazi niyakusho Lo baqomini abantu nina lanquma abantu. kuphi bayithathela le eMalawi ubani wakutshela wena siphe ngani ngendlela zokuthi uphume kumina Awunazo ingane nemali. anginayo ingane anginayo mfazi mina ngamtshela ngamthanda ngenhliziyo yami yonke ngamtshela ngamchazela yonke into anginamfazi anginangane nginabazali kuphela Indaba ungathathanga umfazi ole wale mali uzothathwa la. cha umuntu uthatha umuntu la emthanda khona Akekho umthandayo le mali. cha akekho ngisho lo yedwa uzothanda le mali Usuka kephi nemali awu? mina ngisuka eMangotshi eMalawi eMangotshi. yebo izwa nje amangotshi ingozi zokwenzani lezo ingozi zokwenzani lezo ingotshi Akakutshelanga insisi ngesikhathi ekushela ukuthi usuka ingozi zokwenzani ngiyaqala ingozi zokwenzani uyakwazi konke lokho ya uyakwazi futhi ngaleso sikhathi ngisamchazela ke ukuthi mina ngwaseMalawi waseMangotshi ngiphila kanjani bejabulela beseneka bese uveza amazinyo akhe ngoba ebona enyuka yami ephaketheni ebona enyuka yami ufuna ayithathe ngenkani ngamaplani kanti bengazi ukuthi kanti uyisela kanti sisi angilonisela yini uphunga tshengisa clever okay hayi kulungile semzansi la khona eMalawi manje bhuti nakho mfethu uthi mfethu ngoba awumlobolanga kubazali bakhe manje sesiwenze njani uyayifuna imali yakho noma phela ngifuna imali yami awufuni yena awusamfuni hayi sengiphumile kuyena angithi yena akangifuni mina manje ngeke ngimthande ngengane wenza kahle ngicela imali yami wangena ngawo hayi mase unginikeza imali yami uqedile ke sisi ungezwini mawunginikeza ke ngeke uzinuke kopunuke hayi okay khona inkantolo ngizoya khona bangisiza wena enkantolo lutho buka noma ukuthi anginayo iID ukuthi anginalutho kodwa bazongisiza ngoba nami ngumuntu uzoboshwa ngoba kahle kahle sizonibiza ngamasela nina sizonibisa ngamasela ngomuntu esimama ngithi umdlengulile yakhohla lokho wale eMalawi ngingakwenza futhi uyena wokuqala lo othandane naye la eSouth Africa phela akekho umunye umuntu uyena wokuqala futhi ngisho umagcina uyena ngoba vele ngisaguduka vele asikho isidingo ukuthi ngithande umunye umuntu ngoba vele ungiphulile inhliziyo yami sisiyini nginayo amagama ongawasho kuyena nginayo akumele awathi install la ikhanda lakhe ukuthi aye kube silima avule la ungavuli la ephaketheni ngingabela ngoba kanti mina bengithi ngiyakuthanda kanti yini uthanda kanti bengithi ngiyakuthanda lungile-ke idla imali yami futhi nalapho ke ngishayisa phansi ngeke ngiye enkantolo khululeka ngiyigwelekwele mina uzongilandela wena uzongilandela ngitshele nje uzongilandela wena imali yami ngitshele imali yami le ngayijulukela la yezwa ngitshela ngiyakutshela uzongilandela wena imabafo muthi ngitshele uzongilandela imabafo umuntu uzokulandela uqonda ukuthini ngizomthakatha futhi angidlale ngaye lo ngizomthakatha njengoba ngisho khuleka uzongibona uzosuka ngenkani uzosuka la imali akulandela yebo uzosuka la eSouth Africa angilandele eMalawi kusekhaya futhi akekho umuntu uzohamba na kungcono bengithi uhambe nami asho umuntu kumele uyibone indlela kodwa uzohamba ngathi angithi uyitshela Tusile uzohamba ngathi uyisipini uzongilandela khuleka vele ngikhuleka fika ekhaya ngitshela abazali awumshelanga ngomuthi cha lutho ngabe ngamshela ngomuthi ngabe nje akangigolozele kanje lo lutho kodwa ngami ngathi ubani yini ezomenza ukuthi ulandele imali mthakathi endini yabonakala ngendlela omnyama ngakho sidila nemithi mfana noma sudila nemithi uzobona khululeka uzongilandela khululeka ngeke ngishiye imali yami kanjalo nje kuwena usisi wami uyifamily yami angikwazi nokwazi ukuthi wakabani
kokuqala wangiqambela amanga kuthi hamba yokhokha ilobola babazali Ngiyislima, kanti ngiyislima. wangilethela ososi ukuthi ngikhokhe kubona utshela ukuthi ulayithile wena ngayidla nabo-ke futhi leyo mali futhi uzokhombisa uzobona khuleka manje isakhona khuleka ngeke ngikubophe sengiyakuxolela ngeke ngikubophe ngeke uzungibophe vele ngeke ngiboshe wena ngiboshe ikwaraswayire njenganawe hayi Uyaxoshwa nje, khuleka uzoboshwa ngendlela yami engiyaziyo khuleka Uzombopha ngendlela yakho baba. engiyaziyo umyeke vele uzongisakatha Bona ukuthi izobe solution leyo. uzoyikhokha u20 uzobuya u50 mawuphuma amathumba la ungabukeki uzongikhumbula buka uzongikhumbula ngeke ngikukhumbule angisubuka udla imali yami bakubona abanye amadoda khuleka ngeke aza kubona sisi uyazikhohlisa Uzomenza ukuthi bangambona abantu. khuleka no uyathakatha ngizokufundisa kusemhlabeni la kusemhlabeni la nami kamhlaba ngiyazi Manje uzosithakela noma uzothaka ngale. ngayiphakela mina ekhaya ngayiphakela nginesitsha mase ngifika ngithi umkhulu 1 no 2 no 3 qedile wena phela ngithakathile ngisho mase ngifuna ukushaya ngezulu ngikushaya khuleka ngithe ngizocina mina kuwena angithi ngitsheke yonke into le ezongikwazi ukuthi mina ngiyenze kushanga yonke indlela tsheleke Manje uzombuyisela imali yakho uzombuyisela wena. angiyazi ayinuke yokopa nuka abantu njengoba lamathumzi wabeka la hayi uyowathola la ngabo lo 20 or 50 uyokuthola ekhwapheni njengoba ejini uzowuthola ekhwapheni njengoba kusho kwakhe kodwa yangixa ngaye lo bhuti ngangamfica toilet eshaya indlwabo angazi uyezwa Wambuza ukuthi ushayelana. ngangizombuzelana ngavele ngathuna ngambuza ngaleso sikhathi bekungekho Yena, wenze bekungekho wena yini wangibona kodwa wakhetha ukuthula wathuka ngamshiya khona lelo toilet ngahamba ngamnyaka njalo ngoba phela isile imali lezi Wena bafo why bafo ushaya indlwabe ethola. unamanga ngingashayelana indlwabu yena usakhona la ekhaya le unamanga lo Eh. unamanga kodwa ngasinye isikhathi vele abuya ngicishe Uyavuka. cha angivumi umzimba phela uyakhathala ubuye ukhathale yena abe ivila yena abe ivila ngithi ngiyamcela ke phela sambe ngabe ivila phela vele lekhe ngasemalawu vele ine-energy yabo nto engaphansi inyama engaphansi ngithayithanda ine-energy kakhulu mina Uyamuzwa? phela ngumzungwada manje ngenze njani wasele emalawu ngokuthi mina ngifuna ukusizakala ke ngenze njani usizakala ngisizakala inyama engaphansi ngenze njani ke bafu Bafo wabuza mina manje yangifwaye. ngiyabuza ke ukuthi veli ngayisiza Siyavuma manje siyavuma. mana ke lapha angivumi lapho lalela ngizwe kahle ke phela umzimba umisela umzimba angimmise wenze njani pho angithi wena uyashesha ukukhathala manje mengisheshe ukhathala manje ngenze njani njani mina ngenze njani ngiyodlongula ke ngaphandle angithi asho hamba odle Manje ngenze njani? ngengele yenu vele iyababula nabulalana ngoba uyahluleka nango wami ngikubekile la kodwa wena still uyahluleka nemalawi kumele nihambe ninsakahle nixoxe vele ngizohamba ngizoguduka vele ngivuma Khona ngizophumula, ngizohamba vele wena. ngizovuma vele ngiguduka Ngizophumula. Manje bafo uthi ngeke akunikeze imali mfethu. Uyala sisinya umnikeze imali. ngeke azayinuke ngeke azayithole ngisho ngaye emalawi kulungile sengivumile ithathe uyidle qoma amanye amadoda sizobona ukuthi bazokuqoma bangaki phela nemali yami le ngicelayo phela ngeze uyithole ngeze uyinuke khuleka uzoba isibotho ngemali yami khuleka ngeke aza kubona amadoda la eminyango khuleka phela ngivele uyathakatha uzonga cha noma ngaphandle ngalokho ke umjuluko wami leyo imali ewayidlayo phela noma ngabe kuthiwa uthini ngeke shembandla ngeke ngize nginikeze imali yakho ngeke uzuyithola imali yakho ngeke Bafo kuyo yonke lento mfethu sekuvelile ukuthi akafuni ukuye eMalawi sisenye into oyibalayo ukuthi eMalawi ngathi usaba indlala ne. kunendlala yalanjwa lapha yazi wathi uyefika la afike umkhaya waze wafika khona awukwazi uzwa ngabantu no angeke abantu asilambe thina kungabe kade safa kungabe nje kade safa wafikela kumina wafikela kumina wena womile pheqe kuhle kodwa into ngineke uyithe igaqinga we uyasona umuntu wenkosi wena ngiyakubona ukuthi ngathi uphethe amanga yonke into le uyisho ubuza kanjani usingasonto ngoba yathi sendlini umuntu waNkulunkulu akaqamba amanga njengawe hayibo ngiyakubona we mayibabo noma manje mfowethu nangu uthi ngeke akunikeze imali yakho. Kulungile-ke Uthi ngeke sisumnikeze. ngeke azayithola At least mnikeze imali yakho. ngeke angithi phela uthola imali yakhe izongehla Ufuna ngikubona njengoThomas. ngidleke ngoba phela nami Ukholwa ngidli ngokubona. yebo nguThomas ngikholwa ngokubona hayi kulungile-ke unganginikeze imali yami ngeke uzuyithole kodwa kusalayo uzongilandela-ke eMalawi nalapho-ke imali yami iyona angazi ukuthi ngizoyibeka kanjani uzobona ngathi ngiyakuthusa noma ngiyakusabisa kodwa ngithi kulungile angikusabi inkinga vele yakho umnyama vele kuhle umnyama nje awuthi webhuda abantu umnyama ufana nemfene vele ibala lami manje ngeke uzithole kulungile-ke ithathe idle
Vele ngisayidla Okusalayo? futhi angakaqedi. Sazoyidla Khuluma. futhi siyiphuze. Khuluma. Sisters kulungile sukusho konke ufuna ukuthi sikusho la yabona siyabonga mfethu ungamhambisa mfethu sisters yabonga mhlala bafo manje mfethu awucabanga ukuthi mhlawumbe ukhulume naye eceleni ukuthi azame ukuyibuyisa noma kodwa ngiyayibuyisa na manje isolution yakho yikho ukuthi akulandela imali awuzoyenza akulandela Mina sengiyamyeka ngoba imali vele ngeke ngisayithole. Mina kusalayo ngiyagoduka vele ngiphindela kithi. Ya. Kodwa amazwi ami kuphela ukuthi nje ayikho into engayenza phela naye umuntu nami ngumuntu. Ya, ngikwamukele lokho kuleso sikhathi nesimo ngendlela simile ngayo. Manje muthi umbukelo uzoyibuza ukuthi muthi uzokulandela emali awu uqonda ukuthini bafo uzoyenza ukuthi uzenza ukuthi aye ngale ayogotiza kuwena. Cha. Ngendlela bengisho ngayo bengikhala ukuthi ngiyamthanda. Kodwa yonke into lengizoyeka ngeke ngimwenze into ebuhlungu ngoba vele naye umuntu. Ngeke ngimwenze ngeke ngilandele bengizama ukumsabisa ukuthi abuyele kumina angithandi. Kodwa ngeke ngikwenze konke lokho. Ngoba kodwa ungakwenza mawufuna. Hayi mangithanda. Hayi, mina inhliziyo yimbi mangithanda ngakwenza. Ngoba ngiyayenza kuyayenzeka. Hayi ezethu lezi izinto. Hayi khuleka kodwa ngeke ngikwenze lokho ngoba yini kunegama lithi umuntu ngomuntu ngabantu. Ya, umuntu omnyama nalo. Ngikuzwa masuthi kusho ukuthi niyayenza ngempela lena. Hayi bafu. Into zethu bafu. Angifuni ukuqambela amanga. Siyenza ngisho nganasemini ngisho nasebusuku. Hayi zikhona. Kwangampela futhi. Africa, South Africa siyabonga siyanthanda niyabona ukuthi kunjani emhlabeni mfethu yazi abancane abantu abanenhliziyo nje ube omunye bethi hayi ngizomhlanyisa noma ngizomsanganisa. Hayi vele ukhona abantu banjalo ngoba into engingayisho ukuthi abantu asifani. Ya kodwa ngale mali wangithathela usisi ngabe nje mhlambe impilo yami isekwinye indawo kwinye ilevel noma mhlambe ngabe uthi ngithathile ngibanikeza abazali mhlambe kungabe nje bangibonga ukuthi hayi ingane isizile kodwa ngathatha imali ngancamela kumnikeza yena umuntu othi hayi kuyinkinga kakhulu. South Africa siyamthanda kakhulu nibalekile siyabonga.